ugude kumixeni ingoma. Yikho sikubiza umculo ophelele, complete artist uKhuzani. Why? Sifica ingoma lapha yothando, khona ingoma laphana ehawu, khona ingoma yesonto, khona ingoma yokuhlupheka, yonke isimo empilweni yabo uzokuthola konke. Khona emakhaya nje sithi salute, sibuyile ke siyi-Perfect TV, igama nguShepherd. Njengoba ngimthembisile ukuthi ngizomuphathela i-CD kaKhuzani wakwaMpungose, indlamlenze ensizweni, indlamlenze naseyintombini, phansi emandaba. Phumile ke i-CD kaKhuzani, isihloko esithi ke Umqhele Nethawula. Inama-track awu-14. Iyashisa kakhulu album, ongakayizwa hamba uyilalele, khona yonke indawo ku-online, i-hard copy yatholakala futhi nakubo. Sasupporteni amaciko bafethu. Sicela nisupporte nasi-Perfect TV lapha uFacebook. Sicela nje ufollow i-page nje, ufuke nje follow lapha Perfect TV SA kuFacebook. Bafethu umsebenzi uphumile kaKhuzani ngolesihlanu. Sabona futhi kuyazwakala ezigigi, uyazi makuphuma uKhuzani kwenzeka kanjani, ngoba engabanye amakhosi amaskandi kwenzakalani la emculweni. I-CD ishisa kakhulu, but kunezinto ezinhle nezimbi. Uyazi ukuthi ke ngobona nami ngendlela yami ukuthi la bekufanele ngathi bengathanda enze kanje, bengathanda enze kanje, but asiqale ngezinto ezinhle kwe-CD. uKhuzani okwazi ukuthi yabona ingoma enoluvo nosipesihle, kuyashiswa lapho. Yabona mawuzoqhamuka umuntu ethi la CD umbhedo ngaliphi, ethi akukho ngoma, kusho ukuthi wena nje ingoma ezo-14, because uKhuzani ugude kumixeni ingoma. Yikho sikubiza umculo ophelele, complete artist uKhuzani. Why? Sifica ingoma lapha yothando, khona ingoma laphana ehawu, khona ingoma yesonto, khona ingoma yokuhlupheka, yonke isimo empilweni yabo uzokuthola konke. Khona amaciko sesikhale ngawo sithi ngathi usecula ngomntalapho kuphela, yabo, ngathi usecula lona ngezothando kuphela. uKhuzani ukufica konke kumixe kanje leza zinto. Kuhle lokho. When it come to i-mix album ukuthi ingoma imixa kanjani, ngiyamnika over 10 over 10. Ngize kuma-features. Ama-features akhe angazi ngithi uluvo samfeaturisha noma umculo wakhe benosipesihle, but ama-feature akhe awu-number 1. Abantu abakhona abafeaturishiwe lapha engomeni, khona uSipesihle, khona uluvo kwi-album, sorry, khona uluvo, khona umsezane lo webongo, kube khona uJumbo. Vele siqale le kaSipesihle noluvo, vele nje angifuni uqamba amanga. I-feature ingozi le, yani deadless feature maskandi luvo uSipesihle uKhuzani, number 1 bafethu, number 1. Owazi ukuthi kusuke kusetshenziswe lapho, kusuke nje kuzophuma ibhomu kuleyo ngoma nalabo bantu bo-3. 2, mase kwakhona enye futhi afeaturisha khona umfowabo uThibela nomsezane. Mawubuka uThibela eqala umfeaturisha, awukhona awuzwe ezweni lakhe ukuthi uThibela ngathi izwe akajwayeli kahle, kodwa manje usuyezwa ukuthi uThibela usengayikhiphi ingoma yakhe futhi izwakala, idla abantu, usengayikhipha manje. Imnandi kakhulu le ngoma enoThibela nomsezane noKhuzani ebongo le okudala jwana khona. Nize kwi-feature number 4 ekaJumbo. EkaJumbo vele ke uJumbo siyamazi umuntu wegospel, kuyingoma egospel, and futhi uJumbo siyambona wenzani la indimeni, ungona futhi udlisele ungene kakhulu. So kule yaJumbo mina ngesingami bengingathanda lapha uKhuzani ayiyeke nje ibe igospel. Manje engikubonile bengathi iyashintsha la ngoma shutha u2, ngiqala ngesinye isigqile sengishoyo ukuba lapha iqale nje ngogospel, but yena ubeyifuna yabo le sound engathi iyashesha, engathi eyoni like uJumbo bengangena kalula lapho. Mawukuthi mhlawumbe like ingoma zendidane lapha ifeaturisha khona uSifiso Ncwane,
awuzwa ingena kahle kanjani into ekanjalo. But nayo hayi ukuthi iyabheda, but that my suggestion ukuthi nami bengicabanga ukuthi ime kanjani. Ya siphume ke engomeni wangishila ingoma zo14 and zihlukahlukene. Siyazi ukuthi uKhuzani mayikhipha ingoma hayi abathanda abantu besifazane khona le ezophuma nje iqhubu nabantu besifazane beyiseke. Uzokhumbula ukuthi unyaka wakuthatha ngayiphi ingoma ngejele ukuthi umuntu ade ewasha la ekhaya azoqhubeka washe futhi ayithokasela kakhulu abantu besifazane ngoma leyo. Nakulokhu ke phinde kwenzeke sifanayo, ikhona abantu besifazane abayithakasela kakhulu uthi umuntu enengane yawakhe umuzi futhi yavusa eqhamuka usiphesihle ngemuva esho ukuthi umuzi wakhiwa ngamabele. Ale ngoma ke ishayiwe mfethu noma phela silimala ayingeke phela kunzima khona ukuthatha umuntu onengane kodwa eyisothini phela. Kodwa le ngoma imnandi kakhulu and kahle kahle le ngoma moyibuka ayifuna abantu abanezingane bebuke otherwise cause nabo abanye basuke bengathanda ukuba nezingane nabo mhlawumbe omunye kusuke kuleyo mistake eqhubeka. But ke la ngoma ishisa kakhulu. Kodwa mina ngithi awubambi itshe mfana wami awubambi ngezengezi eyami ngele yana ke. Yabona ke lapha ke ingoma oyizwayo ukuthi ufuna nemgodini. Ingoma engiyithande kakhulu leyana. Kube intshukantsukane ngithandile futhi ingoma ngiyithande zonke but engiphume nazo engazi ukuthi ayiqhalezi intshukantsukane mase kuba ile othi awubambi itshe mase kuba ile ethi ikhaya lami. Ikhaya lami ke mfethu lento bese ngichazile ukuthi yabona ingoma uKhuzani mase noluvu usiphesihle okwazi leya ngoma leyana mfethu kahlahle isho ukubaluleka ukusebenza ukuthi akunankinga ukuthi lapho ohlala khona kunjani but ekhaya lapho sokungcwaba khona kunjani yabo. So la ngoma that's why ngithi uKhuzani ugude kumixeni ingoma. Lo ngoma yokuvuselela nje uqine uma uyindoda ube nesibindi ungamnankinga ukuthi uhlala emjondolo eThekwini uhlala emjondolo eGoli yabo. La ngoma iyakhuthaza mase kuba ile yothando nayo ayishiya ukuthi ungangibona ngicwebezela kanjalo njalo. Yeah but ke okubi mina ngikubonile ngealbum onke ile ndlela vele ukuze mawubuka isikhathi esiningi my performer iband akasayishiyi ama keyboard what usehlezi hamba neband isikhathi esiningi ma event. Angazi noma uyiphakamise kakhulu khona lapho ebuyizwakale khona kakhulu yabo. I-keyboard uyithandile kule game ibese too much keyboard ihlezi ikhona engomeni but lapha ibe too much kwezinye zengoma. Uyabona nje mawuzolalela le ngoma lena ethi kudala ya i-keyboard yakhona nenkosini yakhona ihlangene kamnandi. Hayi ukuthi i-album yonke ine keyboard ebhedayo. Kunezingoma ezinye la i-keyboard ibingena khona kakhulu ngadingakala. Kunezinye futhi i-keyboard la ebingena kahle ukuthi la vele iyadinga keningi. Uyabona nje ingomeni eziningi ubivele ibe too much but khona ezinye ibivele ingene kahle ngasekuqaleni. Lapho ke cha ngiyamnika u1. Wathi ngibuye ngichecke nali phela ibhuku lami ephethe amaqiniso kakhulu la. And then sibuye ku umntalapho utrack 9 abantu abaningi abalandela uKhuzani abangamlandeli usuku umuntu ewilling ukuthi ngifuna ukuzoza utrack 9 kaKhuzani. Uyawazi nje ukuthi utrack 9 ilapha khona nje azobe etalapha kwasani and ke isiqo esiwe track 9 uyazi nawe ingoma yakhona ukunamandla kanjani kaKhuzani. Umntalapho wakhe uhlezi unamandla but mina ngikubukile umntalapho kaKhuzani uyehle umntalapho kaKhuzani awusenaso lesasiqile siya awusenawo laba amandla. Umntalapho wakhe uyehle kanti uKhuzani ubetalapha impela futhi
beshaye beshaya kubole. Kodwa manje nginothicile umntalabho wakho uyehla. Angazi it's like ukhuzane manje usenake kakhulu umntalabho because akukwazi ukuba nengoma kwi-album edlala 15 minutes phinde kube kudlala 16 minutes nama second because uma uyihlanganisa zayingoma ngizangayihlanganisa zikhipha 32 minutes cabanga 32 minutes EP ye-artist lo 32 minutes ungakhipha i-EP la phambili abantu so shoot wena ngo-32 minutes ulalela ingoma eziwu-2 nje kuphela shoot ngo-32 minutes kungofana nomuntu la it's like ukhuzana obsess ngomthandeni kanti ukhuzana siyamazi capable kuphi ingoma eshaya inakho ijele lahlukanisa unyaka kangasingoma umntalapho lo wayishaya nje ingoma eclean so ukhuzana mengehlisa kancane ukuthi ehawini nje siyazi nje ukuthi u-track 9 efaka track 9 ngeke kube no track 9 no track 15 manje so mina ngikhalile lapho cause it's like usenake kakhulu imbangi yakhe yabo cause lokho izibakhalele nomacingwane and nalo mina lo kamthandeni umuhle umdlalo wabo lo amacingwane anguthandi ngathi usu personal amacingwane anguthandi ngajabula mina ukhuzane mangayinakela ama artist eqhubeke nje betalabhane kanjalo njengomdlalo wakhe vele wakudala ukhuzane siyazi ushana amnandi kanjani bengajabule nayo bona ongizwayo engamnawo umshayile vele ungizwe kule album kwazwela fana nale voice notes la voice note futhi isiqala ukungangeni kahle kubantu ayasayizwa kahle sefuna ashintshe style indlela enza ngayo cause manje uyabona ukuthi hayi voice note ayisenze lutho vele ke phela uzokwazi ukuthi ke maskandi kuzoba khona lapha ikhala mina ngilizwa kunosikweletu kancane phakathi ngimzwile isikweletu kule ngoma yakhe leyana ethi noma kuthiwa izinje ingakanani ikhaya lami le ngizwile usikweletu kuleyo ngoma into yakhe kancane but akusho ukuthi uSquid mayikhipha ingoma ethi ikhaya lami noma uba ngeke ayikhipha ingoma ethi ikhaya lami because ngashintsha ukucula but leyo ngizwile kancane kube ingoma mawuthi uyizwile ilaleleyo album ngiyayezwa ethatha kancane ukufudumezana ingoma yebhova le ngoma ibithini ithi ukukhumbula umuntu mawuthi ulalela ngoma ukukhumbula umuntu khona lapha athathe khona into ezincane zamgqumeni wathi 1 2 wathatha lapha zamgqumeni uzu2 kahle ingoma mase kuyakhona enye futhi ecishe ifane nejele ijele mawuthi ilalele kahle album uyilalele kahle album mase ialbum why ngithi ukhuzana akabhedanga akabhedanga because ubuyise leya shuthi mangithi ubhedile nale yasidi yayibhede previous cause lesidi le icishe ifane nale edlule akabhedanga ngiphinde futhi ngimshaye futhi na ukhuzana ngisho ukuthi ukhuzane ukhiphe manje isidi yonke unyaka wonke ngiyacabanga ukuthi nabantu bebelindele isidi ezohitha kakhulu cause isikhathi ubenaso unyaka wonke but ikhona eshisayo ingoma ialbum yashisa kakhulu cause lokhu uzekufazelwa yini iTunes hleli number 1 CD kakhuzana kumbe ukuthi yasebenza but ukuhlala number 1 iTunes kukabili kuyenzeka ukuthi ingoma iyashisa 2 ukhuzane siyazi fan base yakhe ukhuzane abalandeli bakhe baningi siyazi ukuthi la indimeni abanye babalandeli balandela siqo somuntu ukuthi makuthiwa usibani lo ngizoyithenga iCD noma kanjani yabo that's why abantu kuzo pre-order bezobhalisa phansi bethi ingoma ngiyabhalisa ngiyithenga iCD ayikaphumi because it's pre-ordered uya-order before iphuma wakayiswa abantu basebengayeza ngisho ipromo use pre-on ingoma uthi hey ngifuna le ngoma le
cause vele Khuzani ke vele ngesiphike iqiniso Khuzani marketing number 1 marketing vele ikhona nalokho ukukhuluma ke vele ingoma mayiphumile kuzoba khona ukukhuluma cause mina ngoba ngithi le ngoma ethi ukukhumbula umuntu it's like utshontshile somewhere eyebhofa mawuyilalela la ngoma ukukhumbula umuntu hamba uyilalele uzoyizwa ukuthi inamalayini ebhofa lapha ngaseqaleni ngeke ngifakazeke kule yehawu ekuthiwa uyitshontshile uyi-artist angazi anginalo ulwazi angazi uyikhiphe nini angazi cha ngeke ngikhuluma indaba engayazi but engakuzwa ngayizwa ifana angazi ukuthi uba ngizothini mawuthola ukuthi yona le artist itshontsha ingoma kaKhuzani yabo so but overall i-CD isebenzile ibe yinhle i-CD but uKhuzani menga improve indaba ye-keyboard ayithande kakhulu le i-keyboard kube umntalapho akwazi ukuthi umntalapho udlala 32 minutes and futhi ngibonile ukuthi iyafika kuye le ndaba ukuthi abantu abayithandana nendlela ungizwa akhuluma ngayo ngizwe ibongeni zakho ukuthi esho ukuthi hey ngiyakuzwa yakhala kanjani hayi nginsizwa mina abayithandanga nabantu le yanto noma sengaqhubeka kodwa uyazi lokho kusho ukuthi ashithi keyboard umntalapho ingoma ecishe ifane nejele leyana eshintshe somewhere but yeah over 10 album nginika ngaki score over 10 nginika ngaki Khuzani wabanye abantu abathi bangamakhosi bamaskandi kumakhosi amaskandi akufuneki kube nezinto eziningi ezimbi kufuneka kube nezinto eziningi ezinhle mina ngimnika u8.5 u1.5 ushonapi lo ushona lapha na umntalapho ngeke umntalapho udlale 30 minutes ngisasho le awukahleni bafike kusacula kodwa noma kwenziwani keyboard ngiyakhala ngayo kube le no jumbo ngiyakhala ngayo yeah lezo zinto engikhala ngazo but imix u8 utholapho u8 umixile ingoma ze gospel ezothando ezokuhlupheka ihawu zikhona zonke i-album into esifunayo vele ingoma emixe kahle i-sound equality azange ngiyaphoxa uKhuzani kwi-sound sikuzwile konke lokho siginci inkostini band kuhlangana kahle everything just that keyboard kwezinye zengoma not kuyindawo ibiphezulu but ngisho nawo ukuhlukile but overall mina i-album nginika u8.5 u1.5 ushone ngokuthi khona lokho okuzwile okubi engikushilo mengalungisa lapho uKhuzani iphelele uzobona wena ukuthi njengamanje uyadeserve ukuba ku top 5 uyazi lapha ukuthi masithi top 5 maskandi ama-album aphumile kulonyaka senogatsheni umalumba siseno limit siseno Sminoff siseno Sikweletu uyabona njalo siseno Mashelela Umketuli abafana abasebenzile kulonyaka and then kodwa ke singahlangana e-comment section usho wena ngokwakho ukubona kwakho but overall album yalaleleka imnandi album singahlangana e-comment section umbukeli we-Perfect TV sithi thina nje ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ivideo yethu lapha ku Facebook njalo sikhona ithi Perfect TV SA Perfect TV SA gcina silandela ku Facebook sina nje sithi nje until next time esobuya nenkosi yamagcokama sekutshela ukuthi yona yenze njani ba awe